Kuba ukuthi abantu they need to understand ukuthi basuke bezovumeleka ukuthi bayenze i-withdrawal okuchaza ukuthi uzokwazi ukuthatha lapha ebhodweni lakho le-savings le mali abazobe benze into ebizwa ngokuthi seeding capital abazoyi-transfer okuchaza ukuthi kuzoba nemali abazoyikhipha emalini yakho leyo vested osukade usuyenzile bese beyoyifaka-ke kuleli bhodo esizolibiza ngokuthi u-savings pot. Leyo mali-ke wena uzokwazi ukuyi-withdraw kusukela emalini engango-R2,000 kuya kuleyo mali ezobe i-available ebhodweni lakho. Kodwa uzobe uvumelekile ukuthi u-withdrawe kanye, okusho ukuthi uzokwazi ukuyithatha imali yakho kanye esikhathini sentela. Okuchaza ukuthi uma kuqala unyaka wayintela uqala ngoMarch iyophela ngo-25 February 28, then kuzobe sekuchaza ukuthi unyaka wokuqala usuke usuphelile. Okusho ukuthi abantu-ke njengoba kuzoqala uSeptember bazoba nesikhathi from uSeptember kuya kuFebruary next year ukuthi bakwazi ukuwithdrawa. Mabe withdrawa bazobe sebeqalile ukwenza i-withdrawal ngonyaka wokuqala. Uma ungazange uyenze noma uma ungafisa ukuwithdraw akusho ukuthi fanele ube nexhala uze uthathe imali noma ungayidingi. Remember yokuthi uma kwenzeka kufika isimo esiphuthumayo ukwazi ukuwithdraw le mali ikulekelele kuleyo nkinga osuke unayo ngaleso sikhathi. But abantu bayanxusa ukuthi bangadlaleli kule mali noma isidingo singekho ngoba kusuke ekugcineni ibekela ukuthi ikusize uma kufika isikhathi sokuthatha umhlala phansi ukwazi ukuphila kamnandi ususekhaya.